Africa, my continent, Africa, my home, Africa, the land of our ancestors, Africa, the land of my birth. Se-Africa okuyi-South Africa, sikwaZulu, iLembe i-district, kwaMaphumulo. Ubuntu umphako ongaboli. Qhawe lakithi, tshela abantu base-Afrika ubani esinaye. Igama lami nguSidumo, ngimele umndeni wakaZulu. Ngithi ayibambe eyikhona. Sinenkinga la, sibe nenkinga yokudlulelwa ingane yethu kunguLangalihle wakaMthembu. Kodwa ke ngoba seyiqalela umndeni wakhe okuziqiniseko Mvelase. Sikuthole ukuthi kube nzima ukuthi singafihla uSiqiniseko Mvelase, kodwa ukufihla uLangelihle Mthembu bokuyinto besikwazi ukuyenza ngoba besimkhavile senze yonke into. Kodwa ngoba seyiqala umndeni-ke lo waSiqiniseko wakuma-TikTokers, sibona kunyakaza izwe lonke, sithi ayibambe khona ukuze sikwazi ukufihla ithambo lakhe ngesizotha. Sizocela nje lokhu abasipha khona ukuthi sikwazi ukufihla uSiqiniseko wakaMvelase. Ngicela beyikhulume kahle, bengayihlahleli ngendlela engeyiyo, ngoba sisho nje siyakwazi ukufihla uLangelihle Mthembu, kodwa umuntu esihluleka ukumfihla uSiqiniseko wakaMvelase, ngoba ngicabanga ukuthi kunyakaza izwe lonke abantu abafisa uzofihla uSiqiniseko. Siyacela ukuthi ibambe ikhona, sizame ukuthi sikwazi ukufihla uSiqiniseko. Ekhaya, endlini, usizi libhalwe emehlweni, omama, ogogo bakhona bonke ukuzosingatha, ukuzoduduza. Osekusele nje ukuthi njengoba isho insizwa ewumalume ithi ayibambe khona, kwenze ukuthi ke ithambo lifihlwe ngendlela enezizotha, ithambo lengane. Siyabonga kakhulu.